Angiphinde kubingelele mbukeli lapho ngasekhaya. Igama uThabiso wakacele. Namhlanje khona ukuhluka okukhona kuyihwayimina. Ihwayimina nayo le kodwa inomehluko omkhulu uma kade lokho esibhalela. Isitori sakhe sangithinta kakhulu ngabona ake ngihlehle ezinye izinto. Ngizama ukuthi ngifocus kuyena. Sibone ukuthi mhlambe angasizakala kanjani ngoba into ekuyiyona enkulu kakhulu. Udinga usizo. Naye umunye wabantu abazibuzayo ukuthi why yena. Ebantwini bebonke ingani lobu buhlungu bekhethile ukuthi ke bebuzwise yena. Kodwa ke isitori sisonke sizomadanisa sibamba ngendlela ukuthi ke yini kahle yenzeka. Ngiyabingelela ngiyakwamukela amahlelweni. Yebo ngiyabingelela. Yebo. Uma ubani sibongo kuphi nendawo? Igama lami nguNombulelo. Ngicela ukusebenzisa umbanza sasekhaya ekhaya kule kaZulu eKranskop la isuka khona. Kodwa ke ngokuhlala ke sengihlala 18 encane kuAsalia Road. Kuphi nendawo eMaritzburg? eMaritzburg. Okay. No, isitori sakho sangithinta ngifuna ukungasho. Sangithinta kakhulu ngendlela ukuthi ngase ngibone ukuthi noma nake ngihlehlise ezinye izinto mhlambe ke siqale ngaso ngoba cabanga ukuthi kunezimpendulo oyidingayo. Mhlambe nenhliziyo yakhe yokuqala ithi kuphola mase utholile lezo impendulo. Yebo. Yeah. Ngiyafisa mhlambe usibeke nje ekuthenini yini ekuyiyona mhlambe ebangelela ukuthi uzuthi hayi noma nake ngibhalele uhlanga media. Yini le kuyiyona inkingo obhekene nayo? Into edala ukuthi ngize ngicela ukuthi nginibhalele. Umntanami benginomntwana wentombazane. Yebo. Ubekade ekhulelwe ezoteta. Yeah. Okuthe ngomhla ka17 kuJuni. Wabika ukuthi ayi ima ngizwe ngazuthi angizizwa kahle. Mayichaza ngibona ukuthi ngeke uyasikwa. Shothi kufanele uyobeletha. Ayibese ngithi hayi hamba ngoba ungitshela sengiphumile endlini sengisemsebenzini. Uyafona. Abese ngithi mina hamba ungabe usahlala. Hamba esibhedlela. Isibhedlela ka asisebenzisa iDindeli ngoba ubexukuze azali eclinic. Abese ngithi hamba ke wena uye esibhedlela. Ngithi angeke ngize ngibuye emsebenzini ithi ngizokuphelezela ngithethe ezumzali. Ngithi hamba utshela umfana nihambe naye ubaba wengane hayi ngasho impela bandla nje ngathi niqubanani nesibhedlela. Ayi nanga impela angithinte kumfana hayi masi hambile sambe kahle ayi kulungu khona esibhedlela ngizohlala uzoze abelethe. Yebo. Ayi abese yangifonela ulungile abese ethi ma ngicela ukwenza iVN sikhulume kuWhatsApp bese ngithi mina ikulungile yini abese ethi ma ngicela ungithandazise ngizoya etheater bengivele ngazi ukuthi uzoya etheater ngoba bese kusiza ×2 lona kushuthi bese kokwesithathu ubese nawo 2 kushuthi lo umthungo bese kufanele kube uwesithathu esephoqeka ukuthi ngeke akwazi ukuthi azibelethele uningane intathu le ikhulelwe yesithathu lezi ezimbili aseyibelethile uzibelethe ngomthungo. Okay. Manje lo naye sekuphoqa ukuthi vele akube umthungo. Ayi abese ke eseyenza ke iVN mangicela ungithandazise bese ngithi mina yini manje kwenze njani abese ethi hey ma ngiyasaba. Abese ngithetha futhi ngithi efonini ayi usabani angithi naku nje uzele wena uzamanje uzohamba uzala ubuye nazi izingane la inamakhanda amakhulu ngize ngisho njalo nje ngikhuluma naye bese ngithi kodwa mntanami ngizokuthandazisa abese ethi ngiyacela ma I trust God abese ethi wema ngithi ya athi sibathathu sizoye theater uthe ena unesi ngabo 10 kusasa so bese siziphethe izingane zethu ngabo 10 kusasa ngizokwazisa abese ngithi mina ayikulungile mntana ma ngiyabonga ake ungitshele kabese ethi ma sebezothatha amafoni njengamanje njoba bezothatha amafoni angeke sisakwazi ukuxhumana kushuthi sizoxhumana sengibuye etheater abese ngithi mina ayikho inkinga mntana ma ayikulungile uhambe kahle ngizokukhulekisa abese ethi hey kodwa ma ngiyasaba ngithi mina naye ungasabi ayi ngiyabonga ngisala ngibe nalokho sabo kungaka seloku ekubelesela akakaze kulothu nje akaze angitshele ngangithi ngizobona ngayo ingane sengibona angifuna ukwazi ukuthi uphume kanjani esibhedlela uphuma igqokeni
Ayi ngendlela besisuke sikhuluma ngayo ingane ukuthi kuyiphume nithi nikhuluma enye language la endlini yona yenza ukwazi nanokuthi azange abibikho ngisho ku medical aid ayi lapha edembe bekuyipunishment bengisho ngithi ngeke ngikufake ngingamane ngifake la wena nje cha ngeke naloko okunye kwezinto engabe ngayisola sengifuna iphuthu ukuthi mhlambe likumina okay ayike kuthulekeke ayingilale afona umfana ebusuku mangilele idindeli ngilele la ubaba wengane yebo athi ngilele eidindeli ngizohlala nje la kuma security kuze kuse ngibone ukuthi khamba kanjani umhla ka17 ebusuku ke manje ngithi ungene yena ufike khona emini yebo ngabo nje 12 lapho ayi abese ngithi mina ayikho inkinga ayi ahlale kube akuveze kodwa kube ngazi ukuthi mhlambe umntwana engathi umthandelo evele ekhulelo kodwa uyamsupporta ezubaba wengane abe nako kuyiveza leyo nto athi angifuni ukumlahla kulesimo kodwa hayi ngithi okay ngingafuni ukugxila kuleyo mana lo mbhemu lona olelele esibhedlele akasiyo ubaba wengane biologically ukuvela kwakhe ungathi akayena ukubaba wengane kodwa uzithatha uhlele intombazana ikhulelwe yamthanda amthande njengoba wayithanda injalo njengoba injalo nje ukuthi nje wathi nje imini ubaba wengane kodwa umusa uthola angazi ukuthi angifuni ukungena kakhulu kuleyo ayi ahlale okay kuthi ngakusasa ngakusasa bekungabo 8 isikhathi afona umfana ufona uJabule athi mama ngithi ya athi sengimbonile umntwana angithi ngangithe mina kade ngitshela ukuthi umntwana kuzoba umfana ulungile ngihlalile u6 months ngamkhulumisi kungavumi nje ngimdinele yebe ekhulelo kuthe nje inyangeni ye7 ngaqala ngaba right ngamxolela ngathi asixolelane emntanami iphutha liyenzeka kulungile naye owami ngase ngithi uFahim ngoba ngakade ngithe mangiguglisha ngathola ukuthi igama elithi Fahim lisho ukuthi i-servant of God kushuthi prophet of God kushuthi uzothatha i-message from God bese edlulisele ebantwini ngathi okay kushuthi igift yami le engiphiwe uNkulunkulu angamukele so bese yasho ke naye ke ubazi ukuthi ngithi uFahim abese yasho ukuthi ma uFahim wakho sefikile muhle ngimbonile muhle abese ethi kodwa ulungile ngimbonanga qale lapho ngisemsebenzini ngina ungayisho kanjani indaba yokuthi uthi eyakho ingane uyibonile kodwa eyami awuyibonile kanjani ngiqala ingane yami ngibhekele ingane yami imntana ngisize athi kulungile ma ngizomfuna akakwazi ukuchaza uyibone kanjani lengane angazi angifikanga konke lapho angithi akakhulumi nakahle isiZulu ukukhuluma nje enye language angazi akafiki kahle ukungichazela ukuthi umbone kanjani owakhe uthi muhle ngimbonile kodwa ulunga ngimbonanga bese ngithi eyakho ngibhokele lokho ngithi ngifuna uzumthola umntanami uphi abese ethi kulungile ma ngizozama ukumthola angazi wamsetha angikwazi angibuyela kuyena ngimbuza ukuthi wayenze njani ukuze uthole ukuthi ulaphi kwase kuthi emini wafona kwaku after 1 mayefona athi ma ngimbonile ulunge ngeke mawulunga ngekho right ngithi akekho right kanjani yena sengimbhalelile uWhatsApp ulungile emveni kokuba athi ingane uyibonile akangamboni ulungile bese ngithi usufile umntanami ngenkathi bethathwa beyiswe theater bawaphuciwa amafoni yes sebelethile definitely sebembuyisela ifoni ayibuyile ngoba usuka etheater eseyilento ayiyona lesikhathi etheater ubekhuluma ezivalelisa esho yonke into uthi sengizoye etheater ma eshiya ifoni e3C mayeshiya ifoni la uyahamba ke yena ke manje useya etheater ke okay ngingasazi sonke leso story mina sokuthi okay itheater khamba kanjani yonke into yakona amesetha ke mangithi akekho athi kanjani ngivane ngithi ngizophuma nini ngiphume emsebenzini ngishone idindeli ulaphi mntanami athi use D5 ward ngihambe ngifike D5 ward
Kwenzakala. Mangifike 85 ngifike ngiphike. Ngithi bangiyalele bethi nange kuleya mbhede olapha nje umbhede osekhoneni. Ngiye kuleyo mbhede mangifika ngithi akuyona ingane yami lena. Yini leyo oyibonayo mhlambe ekwenza ukuthi indlela avuvukele ngayo. Indlela avuvukele ngayo nginaso isithombe sesonto before azoyobeletha. Nginayo wayezenzela nje umusic video yakhe ezishuthela enjanjani uyena nje. Engitshela ukuthi kade ngiyoshutha la ino daily ini ma kanjani engikhombisa ejabula nje. Ngifika lo manje hayi lo futhi engimgcine uyena uvuvukele yabona nendlela aphefumula ngayo uyabona ukuthi lo muntu uwomunye umuntu ushintshile akayena owami. Ngithi ngeke ngithi akuyena ngiye fayilini mangifika lungile mpanzi file hayi ngoba ibhalweni bese mana ke manje qosa ukuphazamisa njengoba ekulesima kusona ngicabanga ukuthi mhlambe kunento wrong manje seyenzakalile kina that's why nje yes mhlambe wena njengomzali noma mhlambe njengomuntu oyilunga lomndeni njengomuntu omzali kakhulukazi oyigazi yebo so uthintiwe yini watshela ukuthi kunenkinga engazi ukuthi siyayibona cha akaze ngize ngizwe lutho njoba ngisho ukuthi ngiqhumane nalomfana angaze ngizwe lutho kuthule ngize ukuthi umfice edumbile nje kanje ingoba uzele ingoba ngibhale uWhatsApp ngimba ngithi usufile wentombi ongabe usangitshela uhambe kanjani after 10 loye besikhulume ngawo njoba ngithi umfana ungithinte after 1 shothi isikhathi bekuyi visiting hour mangicabanga umfana ngena ngayo kuukuthi angibuyelanga kuyena ukuthi deep ngaba shocked ngathi akuyena ngase ngiye esandleni sakhe saka left isandla sakhe saka left bese ineminwe ehlangene kushuthi ube neminwe u7 leminye u3 ngamthola nje ihlangene isona futhi esingenza ukuthi ngibone ukuthi umntanami uyena ngathi ngithi ilungile kuyafana ngabuza amanesi ngisacela ukubuza abandla sister nkosami kwenzakala nomntanami lona ngiyakubona lapha ya abakhona bededela ama visit kwenzakalani bandla ngisacela ningichazele umntanami kwenzakaleni bese bethi kona ulungile ubuye theater nje enjena base bamletha ngalana angiyitholi kahle impendulo ephelele ukuthi kwenzakaleni ngifuna lokho ingikhathaze lento ngihambe sengisangene iphi ingane ngikhumbula ukuthi konje bekukhona nengane iphi ingane kuthiwa ingane ise high care ngicela ukuyibona ingane ngihambe ngingene high care hayi usiste ngamfica lapho hayi vule nje angishuthi ngene okay ngigezandla njengokujwayelekile ngigqokisa okwakhona bese ihambe yongikhombisa abese ufike kahle ke khana uzomncelisa angikhombisa ukuthi bamncelisa kanjani hawu ngijabule Jehova ngimbone right kuncane mncane yena iweight yakhe kuncanyana okay kodwa nangu ubekwe kahle lana elento hayi angikhombise abe nothando nje futhi usitangichazele nje ukuthi hayi right umkhwenyana wakho yabo awu nogogo omncane kangaka bonje sixoxe lokho ngimshiye kanjalo ngithi athi hayi inhliziyo ahleli lapha inhliziyo ilapha yana ngiyamjabulela nalo kodwa inhliziyo ilapha ya abese ngihamba ngibuye ngakusasa mangibuya ngakusasa ngingene ngabo 1 ngiphindele hayi ngiyamfica lungi lutho ayibo akasabeli akakhulumi uyinto nje cha umntanami ngizame ngibuze ngithi kodwa uyakhuluma bathi hayi athi mina sayikhuluma yakuzwa abese nginothisa ungabi clean kahle kwakhona ubuyena ngizwe iphunganyana yabo bese kubuye inkomo yini mhlamba akagezi yini noma kunjani ayi xoxa nje ubala ngizama ukuthandaza ngithembe ngize kukhona into engize ngayisho kuNkulunkulu ngithi Jehova ngiyakhumbula ezweni khona la wathi khona uLazaro wavuka esenuka ngikhuluma ngaleli iphunganyana ngilizwa la ngithi mina nalo sangamvusa Jehova cela ungisize ayi ngiphume ngihambe ngikhuluma ngedwa ngihambe
uthi ngolunye usuku ngiphinde futhi ngibuye ngakusasa uma ngifona elangeni elandelayo ngifone ngicela ozoyongibhekela omunye ukhazini wami ahamba ukhazini wami ayongibhekela yena afika athi sisi ayi ngeke sisi wami bangibiza ngosisi ngeke sisi wami akekho right athi akekho right ngiyabonga athi akekho right ulungi kodwa mhlawumbe sisi mhlambe bazomzama hayibo bese ngibuza dokotela ngifica omunye udokotela ngaleli langa ke bese ngiyambuza wesifazane nje ngize ngikhuluma naye ngimbone ngathi uright kuzokhulumeka ngisondele nje ke namane seyaxoxa nami kodwa ayikho into ephathekayo engiphuma nayo cha udoctor bandla ngisacela ukubuza kwenzekeni sengijabulela ukukufica kwenzakaleni kulungile kahle kahle yini eyenzakalile ayi abese udokotela athi ayi sizokuphendula makalungile aphenya ayulungile ubebeletha hayi kodwa bajwayela ukuthi babuye babe right kusho ukuthi isimo nje akusona okwamanje uzozameka njengoba la use high care njengoba la uzozameka hayi ngiphinde ngibuyele mangibuyela okay before ngibuyele ngifone u1 isikhathi angisakwazi ukuphuma emsebenzini ngiye khona kugcwele sekuzoze ngizongena ngo5 umntwana omncane sengimcelile ngoba usedischargewe ehigh care usese KMC ngihambe ngiye KMC la isekhona ngifike ngithi ngiyamcela use right kodwa kuthiwa use right usungamthatha ngimthatha umntwana ngihambe naye ngiye ekhaya bese ngifuna ozongibhekela umntwana angizungena ke mina ngo1 ngenxa yokugcwala ngizoze ngene ngo5 kugcwele emsebenzini abese ngithi okay ngiphuma u4 vele ngizothi mangiphuma bese ngihamba ngiyongena u5 ngithi awuthi kodwa ngifone ufonela ku ngifonele esibhedlela ngizwe ukuthi phela ngimgcine izolo unjani njoba ngeze ukwazi ungena ngo1 manje udokotela phela ukunikezile ithemba ayi mangifona usister obamba ucingo abesethi hawu ubese kufonelile kodwa udokotela ngithi udokotela qale ngishawuva udokotela abesethi yena udokotela uyakudinga bese ngithi uyangidinga yini sekwenzekeni akasekhona umntanami athi cha khona afuna ukuyikhuluma nawe abese ngithi mina nini ngize manje noma mhlambe ngenze njani ngiphume njoba seku1 welunch vele noma ngilinde intambama athi ma ungakwazi ukuphuma nje ubuthi u1 welunch manje ngiyacela cela uphume ungathi mhlambe ngoba uthi ubhizi kodwa manje angisho nje ubuphuma nje unohudula inyawo hayi ukuhudula inyawo bangiphuzisa amanzi before ngiphume emsebenzini angazi ukuthi bangihlalisa phi sister abanye esisebenza nabo bangihlalisa lapho isikhashinyana esincane ngoba kufanele ngiqala isikhathi sokubuyela ihour nje elincane engizolithatha lokuphuma ngizoqala nesikhathi sokubuyela emuva bathi ungahambi wedwa angazi ngasukuma nini kubona angazi ngahamba ngezinyawo ngatholwa ulift endleleni wemoto ababezodayisa amabhodo obano Infinitech kushuthi bebengibonile emsebenzini ngiphuma mabethe endleleni bashaya ihuthi bathi ma uyangalaphi ngithi ngiyeyideni bathi ayingena mayimotweni sikubeke khona ngathi ingqondo kahle kahle ayikho ngoba nginokuthi basabuka ukuthi akasekho phela kuba njalo bathi yini ma endleleni ngithi ngibizo udokotela umntwana mbe ngekho right bathi iyeka ma ungabe usaxoxa yabona bangishiye esangweni khona ngingene vele isikhathi sisavuma sama visit ngingene mangifika ngihambe ngingene uma ngingena khona abese ngiyamtshela ke ngiye konesi nje ngiqale ngifuna ukuyolunga ukuthi ukhona yena embedeni hayi ngibona usekhona bese ngiyabuyela kunesine sengifikile abesethi uhamba noba bese ngithi hayi ukhona ubaba ozayo ngiphelezela abesethi okay ayikulungile socela ukuthi udokotela simthinte ukuthi senifikile ayina ngempela abese yafika nobaba abese sesiyangena abese yaqhamuka udokotela abesethi awusewufikile wena uma kalungile ngithi yebo abesethi ubani lo abese ngivane ngithi hayi ubaba kalungile hayi abesethi ayikulungile singahambani siye doctors room la babambela khona ama meeting
hayi sihambe sifike sihlale phansi. Kunomunye engingamazanga angifuna ukuphosisa angisakhumbuli ingqondo yayingekho kahle. Noma wathi udokotela benayo noma wathi unesi abemsize kubaleni izinto basuke beyisebenzisa uma behlinza. Kodwa amase sifike sihlala phansi abesebingelela abese ngiyasichaza abesiyazichaza naye ukuthi hayi mina ngu Dr Nkosi. Makalungile ngizwile isikhalo sakho ukuthi udinga ukwazi ukuthi kwenzakaleni ngengane okunokuthi ke impendulo ke awuzitholanga kwabangenzanga kwabe bengekho imina kahle kahle uhlinzile sengithi angikubize ngizokuchazela abese ngithi ke mina hayi kanokuthi uyangifuna dokotela ngithole ngoba sekufona mina ngicheck ukuthi njengoba ku1 kunjani kodwa ngizukwazi ukungena ngo1 ngoba ngimshizo lo ngingekho epunjani namhlanje kodwa kwase kuyima ngithola ukuthi uyangifuna imake soloko lo simo senzeka ayikho ikhole sasuke kubona eza kuwena akho neyo mhlawumbe kungenzeka ukuthi mhlawumbe uthi hey sibona singaboni kahle ake uvela uzombona kunento esifuna ukukuchazela yona usondela lutho angitholi njalo mawubizwa ubizwa ngoba sowufonini ngisho njoba nje engibiza nje okokuqala nje ngifona mina kuthiwa ngiyafuneka mina sengifonile ngibuza mina icondition yomntwana angifonela ukuthi mhlawumbe ukuthi ngoba ngibika ukuthi ngizosengena no5 kodwa nesimani imbheka unjani aqale kudokotela isimo ngibona ukuthi kunzima nakuyena udokotela kubangalula ukuthi ayiqale abese yachaza udokotela athi makalungile into eyenzakalile i-team ibiphelele yonke esuke idingeka etheater umuntu osuke udokotela osuke ezolalisa ubiza umlalisi abese kuba mina umsebenzi wami ngiyahlinza ngiyabelethisa mina nje ngikhipha umntwana abese kuba nomunye obakhona la ngasekhanda kushuthi kuba no2 ekhanda bese kuzoba nonesi ozobala ukuthi inalithi besisebenzisa yonke into iphelele yini wabala ngokuhlukana kwabo wathi ibingashodi ithini lokushuthi kwenzela ukuthi makwenzeka mhlawumbe ukuthi aziphelele engaba yivalele kangani ngaphakathi kumele ikhishwe yebo ukuthi nje konke ayikuphelelile uthi i-team ibiphelele one makalungile inkinga engiqale ngaba nayo eyokuthola itheater for ulungile ulungile engize ngathi noma sengimchecka isibeletho ngathola ukuthi sesivulekile uma ngithola ukuthi isibeletho sesivulekile uthi ngicele ngincenga ukuthi ngivuleleni itheater yesibili ngoba ngisabela ukuthi njengoba sesivulekile isibeletho lo muntu ngeke akwazi ukuzibelethela kungenzeka ukuthi mhlawumbe kuqhume engashona ingane ashone nomama ngicela ningisize uthi kwathatha isikhathi eside ukuthi ngikwazi ukuthi kwathiwe itheater kugcwele ngangakhona ukuthi ngithole ngesikhathi itheater one into eyenzeka ngolungile isikhathi engithola ngayo itheater sekufanele ngempela senze show ukuthi njengamanje sekuyaphuthuma ngoba isibeletho sakhe sesivulekile mana njoba itheater ingakatholakali okusho ukuthi nawo umjovo ukuthi angabuza uhlunga kakawufaka cha awufakiwe uzofakwe theater sivuleka nje vele uvele uyena bayaxoxa futhi uze uyasho uthi makalungile into engiphethe kabuhlungu kakhulu siyakhuluma nolungile siyaxoxa siyahleka na ukuthi ayilungile ingane yakho kanjani yabuthi sixoxa nje yonke into nayo siyamxoxisa uthi mase ngithola itheater uthi singene nolungile masingena siyakhuluma futhi nje uright uyena njengoba kade efike right wafike esihambela ngetekisi akafika nange ambulance wafika nje gibele nje itekisi akhona imoto eyaphuma ekhaya ukuthi angithi mhlambe anothatha imoto ekhaya imphuthumise cha wahamba nje wagibela itekisi wahamba wayesibhedlela uthi ke udokotela ube sesiqala ke umlalisi ube eseqala ke ejova ke njengokujwayelekile ukuthi uyalalisa uthi ukumjova kwakhe bekuwukuthi abulale isingezansi ukuthi angezwa ukuze siqale ukuhlinza bekungekona okumlalisa nje wonke bekuwukuthi nje ubulala isingezansi
ukuthi akwazi ukuthi ahlinze. Uthi hayi aqaleke alalise ajoveke umlalisi. Yeah. Uthi akubanga isikhathi esingakanani ngibe sengizwa osekhanda bawu2 ekhanda. Uthi ngibe sengizwa osekhanda ethi ayibona ipatient ingishaya izinqa. Uthi masivusa amehlo masithi siyabheka uthi sengiyaqala ngithi ngiyahlinza. Uthi masivusa amehlo sithola ukuthi ulungile ukweqa amehlo waqala wafitha ulungile. Uthi kwaphoqa ukuthi mina angiqhubeke nokuhlinza ngikhipha ingane ukuze ngisave ingane. Yes. Uthi umlalisi ubese zama ukuthi arivese umjovo kwawukuthi umjovo usungenile egazini akusenzeki. Yini isizathu mebesho lesa senza ukuthi angifuni ukuphosisa akathandanga ukuthi angene deep kumlalisi ukuthi yisizathu ngoba ngafuna ukwazi ukuthi kungenzeka ukuthi kujoveke endaweni erong kuphambanile yini lento eyenzakalile la akathandanga ukungiphendula agxile lapho. Okunaloko ngathi mina kulungile doctor ngiyakubona ngikunika ingcindezi because udokotela indlela ayichaza ngoba wathi ngisho ngifike ekhaya ngithe mangifike ekhaya ngeke ngaqala nje ngakhala uthi umyeni wami wazwangi ukuthi kwenze njani uthi ngathi into eyenzeke etheater namhlanje ulungile. Wathi makalungile ngoba ngiyakubona uyakhola ngicela sithandazele imiracle kaNkuluNkulu ukuthi aphile ulungile. Ngithi dokotela mangakanani ama chances ukuthi aphile uma kusuke kwenzeke into ekanje mhlambe uthi irare ayi lento uthi mhlambe abantwana abayi1000 kungenzeka kumuntu uthi futhi nakona into esingayazi ongeke usho ukuthi into ejwayelekile into esesiyazi ukuthi uma kunje bese ngithi I'm sorry doctor ukukubuza lo mbuzo ngoba ukuzwa kwami wena ubuzo ongichazela ukuthi mina ngihlinzile owami umsebenzi ngiwenzile ngayikhipha ingane. Udokotela umsebenzi asuke yowenza ukuthi makuhlinzwa ukujova nani okwabanye yena okwakhe nje uphethe nayo lokuthuzane yokuthi ahlinze yena ahlinze akhipha umntwana athunge futhi okusho ukuthi umuntu ojovayo omunye umlalisi uyedwa. Abese ngithi ke mina doctor ngiyabona ukuthi ngiyathi ngikunikeza ingcindezi la uma ngikubuza ngokuzwa kwami konke ukhona nalosi somunye ngisho ukuthi angisazi ukuthi wamchaza wathi uba naye wayekhona etheater ngoba naye wayephawula. Yeah. Abese esethi bese ngithi mina kuyena ngabe sengikunikeza ingcindezi uma ngaqhubeka ukukubuza ukuthi mangakanani ama chances ukuthi aphile ngoba akuwena ojove walalisa. Kodokotela ngisacela umlalisi into engithi ngicela ukubona umlalisi yona ngifuna angitshela ukuze ngiqale ngizikhanselisha ngomntanami ukuthi angisenaye ngizama ukwamukela noma kubhlunga kuze kubalula kodwa ukuthi okay uma kusuke umuntu okufundele uma kusuke ngithe ngenza lokhu kwenzeka lokhu kuba nzima kakhulu ukuthi umuntu aphile kodwa ngoba nakho mhlawumbe kwenzeke kanje mhlawumbe usangaphila asekhona mhlawumbe ngicela ke umlalisi ngoba ngiyakuzwa ngiyabonga ngase ngabonga ngiyabonga dokotela ngimphethe umfana wami ulusekhona igama lakhe lezulu okumsebenzi kadokotela okumsebenzi wakho ngiyakubonga futhi ukuthi noma ngaba ungibizanga wena imina bengizibuzela kwase ukuthi wena kusho ukuthi ubushilo ukuthi uyadinga ukungibona njengoba unese kwazile ukuthi asho ngiyabonga ukuthi umntwana wami ngimphethe ukhona usekhaya uright uyaphila ngiyabonga kakhulu umsebenzi wakho owenzile ukuthi usave lo mphefumulo walomntwana esimwene bekuyisona ophuzile 1 ukuthola itheater 2 bese kufanele uhlinze umuntu edlikiza ukhipha ingane lokho konke lokho kuwena bengelula kodwa ngiyambonga noNkulunkulu ukuthi akuphisa ibindi ukuthi ume umntwana ukhona uright ngiyabonga kakhulu. Abese ngithi ngicela umlalisi naye ukuthi ngizwe ukuthi elakisa yini njengoba ezamileke lo mreverse okabe sethu uyawenza wangenzeka ukwenzakaleni ke manje njengamanje ke ikuphi kufanele ngikulindele ngomntanami njobe ngakhulumi engenzi lutho enje ikuphi mina kufanele ngikulindele ngaye
abese ethi ayi ngalapho ke abese ngithi ke kushuthi doctor egcina nje sesiyivala wena owakho umsebenzi ubuzongichazela ukuthi wenzile and wenzile ngiyabonga. Inkinga lamina ngokubona kwami kokuchazelwa wena obuse theater ibe kumlalisi. Ngishuthi ngicela ukubona umlalisi. Ayi abese ngibuze ngithi doctor use D5 ulungile. High care ngiya understand. Yena ngeke ICU. Abese ethi lo wambuzo ngiqale ngawubuza siza ngala sisaya sayohlala phansi kubuza nje passage ngoba sengiye ngikhulumise nje okohlanya angazi ukuthi ngathi nginjani mase kufikile nje ngikubuze ngaleso sikhathi ngoba emva kwaloko ngizobe sengikhohliwe bengifuna ukubuza ngithi sengicabanga ukuthi bengifuna ukubuza ukuthi uyabona ayi ngike ngimbuza idokotela yini edalita ngabe ibike ICU athi iICU sithe siyayicela kwathiwa khona usefakwe khona ne D5 high case afana neICU. Mina ngokubuka kwami ngiyibuke le D5 ingangifanele mina neICU ncamishi kumina kodwa engingazilutho ke indlela engibone kuyiyona indlela engibone kuyiyona lapha ya D5 ubonani angibonanga akukho mina engathi mhlambe bekungikhulula ukuthi hayi umntanami naku usendaweni efanele njengomuntu ongene ephila osekulesima isona angazi ukuthi ngachaza ngithini anginelisekanga nje kumina umqondo wami ngolwazi lwami oluncane noma ngokubuka kwami okuncane ngiye ngabuka nje ngoba uzobona isithombe sakhe ulungile engamshutha sona se-D5 uzibathele nje neshidanyana lakhe lidabukele nje nengubo edabukile nje yebo uxhunyiwe leyo oxygen nje kodwa angazi njengoba ngisho ukuthi ngolwazi lwami oluncane angibanga bikho happy mina ngokuthi abe se-D5 kodwa ngase ngithi ngoba bakubiza ngokuthi nayo i-high care yabo kulungile ke angimukele lokho nakuthi okay naku ngezwe nemshinyana lana nako ngiyaduma khona ngabe yini uxhunyiwe mhlambe khona okusangenzeka kumntanami ay kodwa yena uselapha kulesa simo usekuleso simo ay ngibuyele ngithi mase sengibuyele okay ngifike ke usefakiwe ke sikhona futhi isithombe ngingathanda impela nje uziveze lezi izithombe zakhe ikhululeka kuzovela zonke ngifice okay ufakiwe leli pipe ngelinye langa mangifika liza elokuzama ukudla pipe lokudla bese inhliziyo yami ithi hawu Nkosi yami kushuthi bayazama uNkulunkulu ngisize abe right umntanami abese ngiphinda kufika kuqhamuka udokotela omunye uyeza nje lapho sithi hawu udokotela abandla ngisacela ungichazele ngicela usizo abesethi yebo ngikowesifazane ngikusize ngani abese ngithi mina doctor umntanami lo ngisacela usizo bandla ungichazele ukuthi njengoba njena nje bengike ngakhuluma no Dr Nkosi ohlinzile sekuyima ngiveza ke manje yebo lesikhathi esikhuluma lapha no Dr Nkosi kufikile kumina kodwa kwaukuthi njengoba ngisho ukuthi ingqondo igcwele iningi kufikile ukuthi ngimbuza ukuthi uhambe wazwafika yini kumthungeni umthungile yini wavala mhlawumbe noma usale vele seshiya ngoba abandla vele kuzozivalekela ngesimo obekuyisona ngingambuzi ngaleso sikhathi udokotela kufike manje mangila ukuthi ake ngivane ngimbuke mangimbula ngimbuka ngiriportile ku Dr Nkosi ukuthi idokotela kube nephunganyana engalithanda ngabe sethi unayi right yokuthi usho makhono ongakuzwa kahle ngithi angibanga bikho happy kade ngifikile abesethi hayi unayi right ayi mase ngimfika ngaleli langa alikho bese ngiyambula hayi mangimbuka hayi umthungu uvulekile awuthungwanga why ayi ngicabanga ukuthi mhlambi indlela yakhona abanye bayakwazi ukuthi uzuzivalekele mhlambi abanye angazi ngifunanga nokwazi okuningi kwakhona kodwa nanku ngiyawubona mina inhliziyo yami ithi Nkosi sengibonga kona lokho noma ngabe kuthiwa ke mhlambe ke engqondweni onakele kodwa manje ulana futhi kube mhlambe uqhubekile wathunga mhlambe nakumina bekuzoba buhlungu futhi kona uyayibona nje angisazi angazi ukuyikona kufanele manje ngikwamukele makunje ngiwubona okay hayi nanku uvulekile umthungo wakhe bese ngiyamboza ngithi Nkosi ngimkhulekele nje ngokujwayelekile abese ngicela lo dokotela ngisacela ungichazele ngeke ngambona uDr Nkosi wangichazela
we doctor ena into engicelayo bengisacela ukubona umlalisi akukho omningi Nkosi yami dokotela engicela kuyena imake lo dokotela omuphi omunye nje osewodini kodwa unkosi utheni unkosi ngomlalisi unkosi uyishile kamlalisi ngoba ngisigcine siyivala ngokuthi ngithi kuyena dokotela ngiyabonga ngimbonga kodwa ngiyalikuzwa ukuchaza kwakho njengoba usho uthi umlalisi uthe noma esethi uya reverse kwa ukuthi mina kwaphoqa ukuthi owami umsebenzi ngiqhubeke ngiwenze ngikhipha ingane ngoba nesibeletho bese sivulekile kushuthi bese ivele into yakhe seyifuna ukuthi iphuthunywe ngendlela isikhathi asihlalile itheater ingatholakala nesimo sakhe ukuthi bese kuyenzeka noma yini yeah lo dokotela omunye ke manje omunye ke lo usewodini naye omunye wabodokotela bebekhona bengekho ay abese ngithi mina dokotela ngike ngakhuluma nodokotela ohlinzile abesethi utheni ngithi udoctor Nkosi abesethi utheni abese ngimtshela ukuthi hayi ungichazele yonke into eyenzeke etheater ngicela ukubona umlalisi dokotela ngazi noma ungangisiza yini ngoba ngifuna kunembuzo enginayo ngifuna ukwazi ukuze ngisikhanselishe ukuthi njengoba nje umntanami ngizwile uke wakuthuka ukubeka uDr Nkosi ukuthi ulungile usezoba umuntu onje mhlambe usuzomfunza umenzeni ngathi ulunge njalo ngizomthatha njalo umntanami ngizomthatha njalo esekhubazekile kukhulu kakhulu nje kamanje ukuthi wamukele lokho abakusho ngiyamukele lokho abakusho ngoba noma ngabe bayiphume nje esaphefumula ngizomtholela umuntu uzogada ingane umuntu aphinda kade naye amfunze amgeze ngoba engathi akaseze ukwazi ukwenza lutho phela thina sithandazele nje ukuthi akaphile kodwa usezoba liphuma kubaleli lokuthi liphuma kudokotela ukuthi yes uyachaza ukuthi indlela ayiyona abesethi kodwa thank God ukuthi ibrain ayidamagekile ama results abuye athi ibrain yakhe ayidamagekanga ayibanga nalutho lesikhathi umjovo ukhophuka ayithintekanga abesethi asithandazele ukuthi aphile sengifica lo mjovo kuyenzeka ukuthi ma ungena emntwini mhlawumbe uhamba uziyofinyelela kwibrain kuyenzeka mawufinyelela kwakhe kushuthi ioxygen ingabi sakwazi ukuthi ifike kuleyo ndawo la ekudamageke khona then vele umuntu ke useyilento ayiyona umjovo iqhaza lawo umlalisi ofakile umjovo uyena lo engimcelayo abese ngimcela kulo dokotela Dr ngicela bandla ungiphe ngiqolisa ukuphula ulimi yazi lo mjovo lo iwona omenza lo owenza lokhuzana olungile ukuthi abe nje but sibonga ukuthi awufikanga la okwamanje ngokusho kaDokotela lesikhathi sisakhuluma noDokotela kodwa njengoba nje imbangeli lomjovo ungene ephila ungene ngenalutho bebexoxa ngisho sebe theater konke lokhu kuyakudumba uyena ke theater okay abese ngithi kulo dokotela ngicela ungisize doctor ngicela bandla ena ungitholele umlalisi ngicela nginembuzo kumlalisi ngifuna nje ukumbona ayiziningi izinto engifuna ukuzisho kuyena ngifuna nje ukumbona abese ngichazela ngizokwamukela isimo njoba sinjalo ngomntanami ukuthi ama chances ukuthi aphile ngize ngithi kuyena ngiyazi la Dr Nkosi ngishilo ngathi ngiyazi ukufa nokuphila komuntu kuNkulunkulu yena wazi konke ngomuntu wakhe kunjalo ngithi ulungile uthe bathathu bazoye theater bengiyenzeka noma ngiyiphi ingane yomunye umzali la kodwa ngoba bese kuyisikhathi alungile ukuthi kwenzeke kulungile lento ahambe ngalendlela ahamba ngayo kodwa ngicela ukuchazeleka uma kuukuthi ulungile akuseze ukulungiseka ngiqale ngizikhanselishe mina ukuthi okay umntanami angisenaye angidelo kokuqina mangimfica ngisambuka engakabi isidumbu ngikhuluma ngizanelise uyakhona ukufeel ukuthi usaphefumula yena usaphila ingoba nje kushuthi ngiyakhona ngoba nginokuthi nakho basaxhumaxhumile la i-D5 noma nganelisekile kodwa nginako lokho ukuthi kanjani ngoba ungene lo muntu ephile theater uma sephuma yena akaseyona emergency indaba mhlambe makuthi iICU la bese kufaka omunye umuntu ubenge requestela mhlambe benge requestela mhlambe indlela ukuthi aphuthunyiswe mhlambe Grace mhlambe afakwe iICU yakho mhlambe kufunwe enye mhlambe iICU ekona angasafakwe kuyona uma kuukuthi ayikho into ezothi ngeke simthathe lo muntu
ngoba kusho indlela abamkhipha ngayo bekufanele aphume right kodwa uphume ngekho right ngendlela yokuthi kusho mhlambe bayabona ukuthi ukumhlalisa kwabe ICU nokungamhlalisi vele kuyefana ngoba liphumi lelo kodwa ukubuka engakubonanga ngalesikhathi mina engakubonanga ngalesikhathi sise D5 abese ngiphendula udokotela uphenqa ifile abese asho ukuthi angisibambanga isibongo sadokotela wamusho ukuthi ulali ku-yellow paper lo lento yakhe athi hayi ulaliswe usibanibani umlalisi yabo amusho abese yavala abesethi wemalungelo yena kodwa mawucabanga ukhona nje umuntu ongafike alale nje avuke ekseni ageza agqoke ekhaya athi ngisahamba ngisayokhubaza umuntu noma ngisayobulala umuntu esibhedlela ngoba sonke sisuke emakhaya sithi siyosebenza nje aphuma kudokotela utshela mina unyake lo ngiluzwayo abese ngithi mina angizwanga dokotela abese ngithi ngokucabanga kwami akekho umuntu ongasuka ekhaya athi uyokhubaza umuntu noma uyobulala umuntu esibhedlela inkinga yini ukuthi uthe ucela umlalisi ngithe ngathi akukho ngifuna yena anginike ukuthi njengomuntu okufundele mhlawumbe kuba kanjani umuntu makwenzeke kanje njengoba kuchaze uDr Nkosi kumina udokotela balo angisikhumbuli angazi sefohlo sobani kodwa unesibongonyana nje basisho bangitshela angisibambanga bangitshela kwaze kwayikabili isibongo sakhe ngoba ngike ngaphinde ngayireporta futhi lento komunye o sister in charge welinye ward. Okay, unengane la ayikho esimone right, so njobe ngekho esimone right, so utholile ukuthi umuntu mhlambe engenzeka ukuthi kube uyena oyibeke kulesimo usibanibani. Yebo. Manje ufuna ukubona lo muntu lokuyena ukuze akunikeze impendulo eyifunayo. I-answer phela oyithola kudokotela uthi ukhona yini umuntu ongasuka kubo ezesibhedlela ezokhubaza umuntu. Yep, azobulala noma azokhubaza umuntu ugeze nje ugqoke nje uvuke ekseni uthi uyahamba uye emsebenzini esibhedlela ufike isono sami kube yileso sokuthi ngithi ngicela dokotela ngicela sengimbonile ikhona ingane isekhaya sengimbonile ohlinzile ngihappy ngiyabonga nalo ngiyamcela ayikho into engifuna kuyena ngize ngichaze ayikho into ngifuna ukuthi angichaze ama chances ayephe mangakanani kodwa dokotela mangabe nisuke njengoba uthe uyazama ke ukureverse lokho ngabe kusenzeka ukuthi usungenile egazini ithini into yakhe kuzoba njani kodwa avuleleke njengomsikhulume siyikhulume ukufa nokuphila njengoba ngisho akuyena umbulele akubani obulele la ukube bengesona isikhathi ukuthi ahambe ubezophila ulungile abe yiklabishi ngihlale naye enjalo kuze kushaya isikhathi sakhe sokuhamba kodwa ngenxa yendlela indlela engiphatheke ngayo iyona ezeyadalela ukuthi ngize ngibuke ngenye indlela ukuthi hayi bikusho ukuthi bebayazi into ayenzile umlalisi lana. Exactly. Abese ngiphinde ngibuyele ngakusasa mangibuyela ngifike kusakhona yena lo dokotela. Yebo, abese ngithi kune scan la wedokotela ngafika ngomunye uSaturday ngafica kunodokotela orelievile from iGrace ezorelieve ngala washo wazichaza wathi ngirelievile la Ngidinga wathi ngase ngithi dokotela ungichazele Nkosi yami kodwa ama ubheka ulungile usasoba right kodwa awungitshele wena mhlawumbe sengithembela nokuthi mhlambe ngoba wangaphandle uzokhuluma yize naye phela kuumsebenzi kodwa mhlawumbe uzovuleleka akhulume abesethi ayi makalungile angeke ngize ngidlale ngawo wonke ama signs engiwabuka kulungile damagekile kwibrain. Ngicela uze ngala sihlale phansi saphuma ewodini kunezitulo nje la eceleni komnyango wase D5 sahlala khona nodokotela wase yangichazela wathi into engizoyenza ngizorequesta iscan namhlanje kwakuSaturday ngizorequesta iscan sizokufonela ama results mayibuya lo muntu ibrain yakhe damagekile usho ukubona indlela ayiyona akakubona into okufakaza ngoba uyagoqongana uyagongobala ngangokuthi ena ngisho sengizama ukwenzela ingane i-birth certificate bake basuka le home affairs yangaphakathi wasuka omunye umntwana wathi hayi awuthi ngihambe ngiyomginqisa uma wakhe ukuze simenzele i-birth certificate hayi mayefika iminwe iqinile akwenzeki akubambeki
akaginqiseki kwaphoqa ukuthi kufakwe mina ngemuva then bese kuba uyena ke ngakwazi ukuthi bafona bachazela ukuthi akwenzeke kanjani so base bangenzele home affairs ngasithola isitifiketi ngaphandle kwezithupha zikama wakhe ngendlela ayikade seyiyona wangena ulungile ngagoqongene athi ena udokotela bese ngithi abesethi sizokufonela ngama results ngifike uMonday Sunday ngifikile okay ngangabuza lutho Monday ngifike mangifika ngifica yena lo dokotela othe kodwa mawucabanga inhliziyo yami senaloko ngayi ayikho into ephilayo engaphuma kuyena angazi ukuthi mhlawumbe ngoba sengizwela kwani ngoba unese engangakhuluma naye wathi shuthi wena umuntu mayikhuluma nawe njengamanje angazi wathi kusho sekufanele acophelele kodwa khona igama lisebenzisela ukuthi uthe noma abale amagabadi angathi ukuthi wathini kodwa as if mawukhuluma nami yes le nto abeyisho ibingekho yimbi le ukuthi akekho umuntu ongavuka ekseni udokotela loyo uma ngimchazela lona kusho ukuthi umuntu mayikhuluma nami sekufanele acophelele ngokwakho ukubuka yikho yimbi mina esengizwela kakhulu ngokwakho ukubuka omunye ke sisazofika kuloyo hayi abese ngisawuye lo ngithi ngiphinde ngizehlisa dokotela enala ngo Saturday bengilana nayizolo ngafika ngangifica udokotela wayethe urelivile usuka eGrace wayesethi uzongirequestela iscan for ulungile khathi ngikhuluma no Dr Nkosi ngisakhuluma naye nasekuqaleni ngamtshela ukuthi ngike ngakhuluma no Dr Nkosi khathi ngikhuluma no Dr Nkosi wathi thank God ukuthi ibrain ayidamagekile kushuthi ulungile vele ungene ibrain yakhe injani nginalutho right abese ngimchazela ngithi wathi udokotela lo basenza early iscan mina ngimuka ulungile singakafiki kuma results escan unenkinga kwibrain umjovo kunyukile wamdamage ibrain abese ngithi dokotela abese athi ngizosirequesta namhlanje ithe phethi ngoba ngiyahamba ngibuyela eGrace ngirelivile nje kodwa uzofonelwa ngama results kalungile sengifika uMonday yangifoneliwe vele ke Monday ngafica udokotela Saturday lana we doctor ngisacela ukubuza ngangicelile ukuthi bangithinta njengoba ayithe bazongithinta ngama results escan sikalungile ubethe ucela ukumphinda ngoba ngathi bamenza lesi abesethi pheqe ifile besethi sikhona iscan besethi na how dokotela ngibange ngisayithola icall wayekade ngithembisile ukuthi nizongithinta mayisebuyile ama results ukuthi athini abesethi wena makalungile kahle umthetho wakho ufuna kushuthi wena sikufonele zonke izinsuku yini sebake bafona kodwa cha ufuna sikufonele zonke yini izinsuku sikutshela ngolungile usuku nosuku ngiphinde aphinda ngithuse uyindoda owesifazane nje intombazane nje aphinda ngithuse kwesibili ngithi ayingeke ngithi doctor angisho lokho ngisho ngama results omntanami wayethe udokotela erelivile nizongithinta ukungazisa ukuthi hayi makalungile woza sizodiscuss sizoxoxa kwenzeke kanje lana nanka ama results abuya athi abese ethi nanka ama results athi udamagekile kwibrain hawu Nkosi yami kodwa dokotela uNkulunkulu wami into esoyithini lena kuba njani ke mangabe enjalo abese ngithi ngicela udokotela ke manje ozongichazela ke omunye ozongichazela ngokuthi ngenze njani ngifuna umlalisi ngiphindele kuleyo ukuthi namanje ngisacela umlalisi